The things that God has put in your heart, izinto uNkulunkulu ayibeke enhlizweni there is a yakho purpose for it. kunenhloso ngazo. And Moses, he saw it. uMose Hallelujah. wayibona And then he was leading the Israelites wahola ke abaka Israel out of Egypt. ebakhipha eGibhithe. Now the Israelites, they cried before God Abaka Israel bakhala ke phambi kwaNkulunkulu that God, the Egyptians, they are persecuting us. bathi abaseGibhithe bayahlasela. And now God heard their cry uNkulunkulu wezwa ukukhala kwabo and he sent Moses. wathumela uMose. Now Moses, uMose after now leading them out, emva kokubaholela the ngaphandle Israelites, they continue to cry baqhubeka bakhala and they continue to complain. baqhubeka bakhononda. And I want us to go to Numbers chapter 11. ngifuna ke siye kuNumeri chapter 11 That's where we're going to take our sermon for today. ila sothola khona ke intshumayelo yethu namhlanje. The key attitude Attitude noma indlela esenza ngayo for approval. ukuze ke si-approve. Mamfundisi cela ungifundele Numbers chapter 11 from verse 1 until verse 4. Siyafunda ke encwadini kaNumeri kusukela kuverse 1 kuya kuverse 4. Abakwa-Israyeli bayakhonona eThabhehera. Kwathi abantu bekhonona kwakukubi ezindlebeni kaJehova. Esekuzwile uJehova yavutha intukuthelo yakhe. Umlilo kaJehova washa phakathi kwabo wabaqeda abasemkhawulweni wekamu. Verse 2. Abantu base bekhala kuMose. uMose wakhuleka kuJehova, umlilo wabohla. Igama laleyo ndawo laqanjwa ngokuthi iThabehere ngokuba umlilo kaJehova washa phakathi kwabo. Verse 4. Ingxubevange eyayiphakathi kwabo yaqala ukufisa nokufisa nabantwana bakaIsrayeli babuye bakhala bathi ngubani oyakusipha inyama ukuba sidle na. Amen. Cela ufunde verse 5. Verse 5. Siyakhumbula izinhlanzi esasizidle eGibhithe ngesihle namakhukhumba namakhabe namaliki nohanyanisi nesweli. Verse 6. Kepha manje umphefumulo wethu usuwomile akukho lutho impela ngaphandle kwaleli mana akukho lutho emehlweni ethu. Hallelujah. Let us Amen. pray. Father, we thank you for the reading of your word. May you give us the attitude, Father God, to do your will, Father God, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. The same complaining Ukukhononda okufanayo that brought them to God eyabaletha kuNkulunkulu is the same complaining ukukhononda okufanayo that actually angered God. eyaqasula uNkulunkulu. And it says that it displeased the Lord lithi ke yamqasula uNkulunkulu because these people, they were full of complaining. ngoba labantu bebegcwele ukukhononda. Once we come to Christ, Uma siza kuKristu our hearts and our attitudes should change. inhliziyo zethu ke The way we come to God uma siza kuNkulunkulu should not be the way we remain in God. akumele kube indlela esihlala ngayo If you were kuNkulunkulu. born in sin, Uma ubuzalelwe esonweni in Christ, kuKristu you don't remain in sin, awuhlale but now esonweni you become changed manje and you are usuyaguqulwa now transformed. uguqulwe Because these people, they did not see a miracle. ngoba labantu ababonanga ummangaliso. There was manna from heaven. Kwaqhamuka imana evela ezulwini. Even 3,000 years ago, Ngisho eminyakeni ke eyinkulungwane we still ezintathu remember it today. sisayikhumbula A namhlanje great miracle that God did. ummangaliso omkhulu uNkulunkulu awenzile. But bona ku verse 6, Kuverse 6 bathi ke they say bona we have nothing but this man. athi asinalutho nje kuphela le mana. My God, This manna. le mana nje. Imagine God is giving you your purpose. This is Cabanga your will. uNkulunkulu ukunikeza inhloso ukunikeza But when you're intando like this man, uthi le mana lena Jesus you are despising the things that God is doing. ubukela phansi izinto uNkulunkulu And that's azenzayo. the thing that actually hurts God. Nansi into ke ehlukumeza That uNkulunkulu I brought you to this situation. ukuthi ngikubekile kulesi Like I simo. want you to be a ruler of Egypt. Ngifisa ukuthi ube umbusi But you waseGibhithe. have to pass through the pit. Kodwa kumele udlule wena ke esigodini. Even Joseph, noJosefa when he was in the pit, uma esemgodini he never complained. akakhonondanga. There are some situations you find yourself in. Kunezinye izimo oyithola kuzo. And you think that God is the one who's blocking you. Ucabanga ukuthi uNkulunkulu But you okuvimbayo. can find that it's a miracle for your purpose. Uthola ukuthi ummangaliso wenhloso You are yakho. going to be rejected if you despise the things of God. Uzonqatshwa ke uma ubukela phansi into kaNkulunkulu. Zechariah chapter 4 verse 10. uZechariah 4 verse 10 It says that do not despise small beginnings. lithi ke ungabukeli phansi ke izinto eziqala kancane.
Do you know the founder of Ibatu? uyamazi ke ufounder webathu There's a big shoe company here in South Africa, kunenkampani enkulu ke eSouth Africa started by Uthio. iqalwe uTiyo And what he did, into ayenzayo this person was an accountant lo muntu le ube efundela iaccounting and he was working in Dubai. esebenza eDubai And he got this idea. wathola le idea Let me le start a shoe company in South Africa. wathi ake ngiqale ke indaba yesicathulo And eSouth at the Africa time, this person is now out. lo muntu sephumile phela But then he did not despise small beginnings. kodwa wangabukela phansi izinto eziqala Now it's kancane one of the biggest companies in South Africa. ezinye zeinkampani ezinkulu eSouth Africa Do not despise small beginnings. ungabukeli phansi izinto When it eziqala comes to your kancane purpose, uma kufika enhlosweni you will yakho never know what method God is going to use. angeke wazi ukuthi uNkulunkulu uzosebenzisa But liphi if you are icebo a vessel kodwa uma uyisitha that has this attitude of despising, enalento yokubukela phansi you will izinto not succeed. angeke uphumelele my God That's the first attitude. into yokuqala attitude yokuqala leyo And then number 2, okwesibili I want us to read. That was verse 1. into yokuqala lebengifuna sibheke okunye And then now we go to verse 4. sesiya ku verse 4 ke manje It says, and the mixed multitude that was among them fell lasting. Cela uyifunde, hallelujah. ingxube evange yayiphakathi kwabaka-Israyeli yaqala ukulangazelela izinto zaseGibhithe nabantu bakwa-Israyeli babuye bakhala ngiqhubeka That's fine. Now, you know what lust is. uyazi yini ke ini last noma ke Lust is desiring things to please your flesh ukufisa ke izinto ke ezojabulisa inyama with yakho the wrong attitude. nge-attitude errong So God says, I'm going to give you. uthi ngizokunikeza God uNkulunkulu has no problem with giving you meat, uNkulunkulu akanankinga ukukunika inyama but have the right attitude. kodwa yiba ne-attitude God elungile has no problem with giving you manna, uNkulunkulu akanankinga ukukunikeza but imana have the right attitude. kodwa yiba ne-attitude ekuyiyona And an yona example of lust is when you want to sleep with someone. inkanuko nje lona i-example yakhona And ukuthi your ufuna ukulala body can nomuntu feel that I want to sleep with someone. umzimba wakho uyasho ukuthi hayi ngifuna ukulala And nomuntu God manje. has no problem with that. uNkulunkulu akanankinga He nalokho says that just follow the right procedure. uthi landela iprocedure kuyiyona God wants you to be prosperous. uNkulunkulu uyafuna He uphumelele wants you to have money. uyafuna ube nemali But use the right attitude. kodwa iba ne-attitude Do you know elungile our problem with lust inkinga yethu ngenkanuko is that we want to fight, ukuthi sifuna ukulwa but we don't have the right attitude. kodwa sinayo i-attitude okuyiyona This one, can we please read it? ngicela siyifundele Let's go to James. Hallelujah. Ake James siye- chapter 4. ake siye encwadini kaJakobe 4 It shows sometimes iyaveza ukuthi ngesinye isikhathi we cannot accomplish our purpose asikwazi ke ukuqeda noma ukufinyelela kwinhloso yethu because of a certain attitude. ngenxa ye-attitude ethizeni Mamfundisi cela umfundele uJames chapter 4 verse verse 1 and 2. sizofunda ke isixwayiso mayelana nokulwa nokuzindla nangokuhleba verse 1 zivelaphi izimpi nokulwa phakathi kwenu na akuveli yini ezinkanukweni zenu ezilwayo ezithweni zenu na verse 2 niyafisa kodwa aninalutho niyabulala ninomhawu kepha anizuzi lutho niyalwa nidala izimpi aninalutho ngoba aniceli Ey So here there's something the Israelites they want. kunento abaka-Israyeli There are abayifunayo things that you want kunezinto oyifunayo and ngeke uyithole. you won't get them cha. Never. Cha ngeke Never. You can study all you want. ungafunda uzufunda You can have all the money you want. ungaba nayo yonke imali But there are oyifunayo certain things that God is going to block you from kunezinye izinto uNkulunkulu azokubhlokha kuso because of attitude. ngenxa ye-attitude onayo These people, they say that there's something they want. bathi kunento engiyifunayo And they say here, they're willing to kill for it. bayabulala ngakho Here it says that they're willing to even fight for it. baphinde futhi balwe ngakho They're willing to have wars for it. baba ngisho nezimpi belela But they lento will never get it because they don't do one simple thing. angeke bayithole ngoba benza into efana eyodwa nje They are not asking for it. abayiceli lento It's like a child kufana nomntwana that says, ngiphi phone. othi ngiphi ifoni You'll never give the child a phone. angeke umnike lo mntana ifoni There are certain things God won't give you because you're not asking them. kunezinto uNkulunkulu angeke kunike zona The ngoba way you want to awuyiceli. get them, izinto ofuna ukuyithola you ngazo want to get them through fighting. ufuna ukuyithola You ngokulwa want to get them through lust. ufuna ukuyithola You want to get them ngenkanuko through wars. ufuna ukuyithola God says ngezimpi something simple. Just ask. uthi cela Have a humble attitude. iba ne-attitude nje yokuthobeka There are certain things that you cannot get kunezinto ongeke wayithola because this thing ngoba lento le
of fighting is in you. yokulwa ikuwe You wanna complain. ufuna ukukhononda God chose the Israelites. uNkulunkulu ukhetha abakwaIsrayeli He says he's gonna lead them. uthi uzobahola But bona they are complaining. hayi bona bayakhononda That she God, you are gonna kill me. bathi uzosibulala wena uNkulunkulu Attitude. iattitude I don't know what you are facing today. angazi yini obhekene nawo But you namhlanje have the correct attitude towards God. kodwa unayo iattitude elungele kuNkulunkulu Do not despise small beginnings. ungabukeli phansi izinto eziqala kancane You know the wrong attitude that you can have uyazi attitude errong ongaba nayo is when you use people ila usebenzisa khona abantu because you love things. ngenxa ukuthi uthanda izinto Whereas God has made us lapho uNkulunkulu una to love people uthe asithanda abantu and use things. sisebenzisa izinto But we want to do it opposite. kodwa sifuna ukuyenza ngokuphendukile Do you see the attitude that you have? uyayibona attitude onayo When God wants to use you, uma uNkulunkulu efuna there ukukusebenzisa are certain things that He wants to remove from you kunezinto afuna ukuyisusa so kuwe that you can be a vessel of honor. ukuze uzoba yisitshe esitusekayo Then open doors will just come to you. iminyango ivedana ivuleke kuwe So let's go to the second attitude. ake siye kwi-attitude yesibili So the first one eyokuqala is despising. ukubukela phansi Don't have an attitude of despising. ungabi le-attitude ke yokubukela izinto phansi Number 2 okwesibili is lust. inkanuko Desiring things of the flesh, ukufuna izinto ke zenyama not by the way of God. hayi ke ngentando kaNkulunkulu And let's go to number 3. asiye kwesithathu If you read verse 5, it says, we remember the fish which we did eat in Egypt. sikhumbula ofishe sasibadla eGibhithe So now, here's the third attitude God does not want you to have. nansi ke uNkulunkulu into angafuna ube nayo When you are dwelling on the past, uma uhleli kwimumva when you are dwelling on the things that used to happen at the back, uma uthi uhleli kwizinto ezazenzeka emumva when you make a monument out of a moment, wenza ke isithixo kwinto eyenzeka there are things umzuzwana that happened, kunezinto ezenzeka whether painful or good. ezinhle noma ezimbi God says, I'm doing a new thing. uthi uNkulunkulu ngenza into And entsha you won't be able to go forward wena ngeke ukwazi ukuya if you phambili keep on looking to the back. uma uqhubeka ubheke emumva Whether it's something good or bad, noma into enhle noma yimbi those are the attitudes you must not have. ama-attitude lawo ongamele ube The nawo Israelites, they said, hey, we remember the fish, bathi hayi siyabakhumbula ofishi lapho forgetting about the milk and honey bakhohlwa ubisi that God has noju prepared for them. uNkulunkulu abalungisele kona Don't look at what you used to do, ungabheki izinto owujwayele the ukuzenza great things you used to do. izinto ey'nkulu wawuzenza Hey, I used to be very smart. ukuthi eyi mina mengihlakaniphile Hey, I was very good. ukuthi eyi mina bengimuhle Hey, mina I was the best of the best. mina bengiwumbest nje Hey, but kubest look at me now. athi ngibheke manje Then you are disqualifying yourself wena manje kuyayidisqualify from being used by God. ukuthi usetshenziswe uNkulunkulu Even God Himself, He says that don't remember the things of the past. He ngisho uNkulunkulu uthi ungakhumbula izinto says that zasemuva I am doing a new thing. uthi ngenza into entsha One thing about God, He wants to live in the heart. ufuna uNkulunkulu ukuhlala enhlizweni He doesn't want to live in the mind. akafuna ukuhlala engqondweni One thing about your brain, ingqondo yakho it always takes you to the back ihlezi kubuyisela emumva so that you regret your past. ukuze ke uzokhumbula imumva Your lakho brain, what it does, ingqondo yakho it yenza always wants to go to the future ifuna uhlezi kuya phambili so that you worry about tomorrow, ukuze uzokhathazeka so that you ngekusasa boast about tomorrow. ukuze uzokhambisa But that's not ngekusasa where God wants you to live. akufana la uNkulunkulu afuna He uphile says that He khona wants you to live here athi ngifuna uphile la in the now. manje Do not kwimanje remember the things of the past. ungakhumbula izinto zasemumva Do not worry about the future. ungakhathazeki ngekusasa One thing about God's promises, nansi into ngeyithembiso when kaNkulunkulu you're going through the fire, uma udlula emlilweni He says that I am with you. uthi nginawe Oh, kanje in the tribulation, ekuhlushweni kwakho there are people that are saying that I'm gonna kill you. kunabantu abathi ngizokubulala The promise He gives you is isithembiso akunika sona that I am with you uthi nginawe now. manje You have not been working awusebenzi for wena all these years. yonke leminyaka You are emingaka complaining uyakhononda about the economy, nge-economy but there's ngomnotho not even a single day alukho ngisho usuku where you olulodwa slept hungry. la walala ulambe khona God says, I am with you. uthi nginawe Focus here. bheka la Focus here. bheka la That is the attitude you must have nanti attitude okumele ube for nayo approval ukuze uzo-appruvwa in the name of Jesus. egameni Hallelujah. likaJesu Kristu And then we're going to continue to read. sizoqhubeka sifunde And then it says, ithi ke I'm going to read verse 11. And Moses said unto the Lord, Mose wathi kuNkulunkulu wherefore art thou afflicted, and
Moses said unto the Lord, wherefore hast thou afflicted thy servant? And therefore have I found favor in thy sight, that thou layest a burden of all these people upon me. Have I conceived all these people? Then we find verse 11 and 12. Ndakiphi chapter ke? Numbers 11, verse 11 and 12. Okay, siyafunda ke uverse 11 and 12 othi ke uMose wathi kuSimakade ukwenzeleni okubi encekwini yakho na? Kungani ngingafumananga Musa emehlweni akho ukuba ungethese umthwalo wabo bonke labantu na? Ngabe bonke labantu bakhulelwa yimi futhi bazalwa yimi yini na? Uverse siqhubeke. Stop up. Bagone wena esifubeni sakho njengomzanyana egobe umntwana oncelayo ubayise ezweni owalifungela oyise na? Now I'm gonna go to the attitudes that God wants. Izoya kuma attitude ke uNkulunkulu awadingayo. One thing that God loved about Moses. Nanti te uNkulunkulu ayithanda ngoMose. Moses was honest in prayer. uMose ube neqiniso ngisho emkhulekweni. Imagine saying to God, Cabanga nje uthi uNkulunkulu after this complaining and fighting, emva kokukhononda kangaka nokulwa. ngiyabazala mina these people. Did I give birth to these Can't people? you carry them? Awukwazi ukubaphatha wena. And God says no. Uthi uNkulunkulu I need you as Moses. Ngidinga wena njengomose. God values you. uNkulunkulu ke uyakuthanda noma I ukubeka inani want to elikhulu. make this clear to you. Athi ngifuna ukwenza cace That lokho. yes, God can do it. Ukuthi yebo uNkulunkulu But engakwenza. he says he wants to use you. Kodwa uthi ngifuna ukusebenzisa wena. Yes, he can do the miracle. Yebe ngayenza But he imangaliso. wants to use who? You. Kodwa ufuna ukusebenzisa bani wena? And you are gonna lead people who hate you. Uzohola abantu abakuzondayo my You know, God. that's the one thing about purpose. Nansi into ngenhloso. It does not look greener. Ayibukeki mhlawumbe isihlahla nje Nkosi yami. It doesn't look like this is the one. Ayibukeki njengokuthi yona le. God will use you to work in an environment where everyone hates you. uNkulunkulu uyokwenza ukuthi usebenze endaweni abantu bekuzonda And where bonke. the people are not even believers. Bengakholwa ngisho ukukholwa. But God says, I want you there. Athi ngifuna wena lapho. Approved by God. Athi ngiapprove When I uNkulunkulu. don't look at the situation around you. Ungabheki isimo esikhaqile. Know that God, He loves and He values you. Yazi ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda futhi unenani elikhulu alibeke kuwe. Have that attitude about yourself. Yiba naleyo attitude ngawe. Love yourself Zithande nawe. because God loves you. Ngoba uNkulunkulu uyakuthanda. And you won't be able to love other people Angeke ukwazi ukuthanda abanye abantu if you cannot love yourself. uma ungakwazi ukuyithanda wena. God says, I'm going to use you, Moses, Uthi ngizokusebenzisa Mose so that you can be a vessel of honor. ukuze uzoba isitshe esitusekayo. You are important to God. Ubalekile uNkulunkulu. And God says He values you. uNkulunkulu uthi ke uyakuvaluisha phela. And then we're going to continue reading. And then it says that Uthi the ke, attitude of prayer I-attitude yokukhuleka is when you are honest to God. ila khona uneqiniso Do not noNkulunkulu. pretend to God. Ungapretend ke kuNkulunkulu. When you look at Paul, Uma ubheka uPaulos, Paul, he had a thorn in the flesh. uPaulos benevake enyameni. He had a weakness Ubenobuthakathaka. that if Paul right now, Ukuba uPaulini he manje can come to our church, ubengafika ebandleni I lethu. wouldn't say, "Kucha, this is the Apostle Paul." Mhlawumbe singeke sithi umpostoli Paul. But you wouldn't hear him once mention his weakness. Kodwa ubungeke umuzwe ke esho ubuthakathaka bakhe. He says, I'll rather boast in infirmities. Uthi I'll boast ngingaqhakambisa. in sickness. Ngingaqhakambisa But there ekuguleni. was this thorn in the flesh. Kodwa bekunaleli ive enyameni. And he's not going to boast about it. Angeke aqhakambise He's ngalo. not going to entertain his weaknesses. Angeke nje entertain nje alibele hlele nje ebuthakathakeni bakhe. I'm going to tell you something. Ngicela ukukutshela We okuthizeni. all have weaknesses. Sonke Here. sinobuthakathaka bethu. Some of us, when we look at ourselves, Abanye bethu masibheka. we may reject ourselves and says, God will never use a person like me. Singayinqaba nathi sithi hayi uNkulunkulu ngeke asebenzise umuntu onjengami. Because you are amplifying your weakness. Ngenxa yokuthi ke uya amplify noma uyenza Above ibenkulu your ubuthakathaka bakho ngaphezulu kwezinto onamandla God kuzo. said to Moses, uNkulunkulu wathi I want to kuMose, use you. wathi ngifuna ukukusebenzisa. Moses said that I cannot speak. Wathi angikwazi ukukhuluma. God got angry uNkulunkulu and wacasuka. says, I want to use you. Wathi ngifuna ukukusebenzisa. And he kept on looking at himself. Elibe qhubeke
uyayibheka yena. And God says, uNkulunkulu ke I'm uthi now gonna use Aaron uthi sengizosebenzisa to uAaron be your mouthpiece. ukuthi abe isikhulumi The sakho. same Aaron who now worshipped idols. uAaron ofanayo owathanda The same izithixo. Aaron uAaron ofanayo who led people away from God. owahola abantu abasusa So uNkulunkulu. if you focus on your weakness, Uma ubheka wena ubuthakathaka then God bakho, is going to use someone else uNkulunkulu uyosebenzisa who's going to omunye use people away, who's going to lead people away oyoholela abantu kude from God. uNkulunkulu. Don't focus on what you cannot do. Ungabheki into ongakwazi Don't ukuyenza. focus on what you are bad at. Ungabheki noma ubhekisisa into ohlulwa yiyo. One thing, when you are submitting your CV, Uma usubmit iCV yakho, all you do, you submit the things you are good at. usubmit izinto nje ogood You ngazo. never mention that you failed a test. Awusho ukuthi hayi ngafail itest. Oksala, you have a qualification. Manje ngine qualification for now. Some people, you look down on yourself because of how you look, Abanye ke bayibukela phansi ngenxa indlela ababukeka of how ngayo. you pray, Ukuthi ukhuleka kanjani. of you. When you look at other people, you're like, yo, this person is spiritual. Mawubuka omunye umuntu uthi hayi lo muntu uhlala Aye, this kumoya. one is used by Uthi hayi God. lo usetshenziswa uNkulunkulu. This one is a man of God. Uthi hayi le indoda This is a kaNkulunkulu. woman of God. Hayi umuntu kaNkulunkulu. And when you look at yourself, mawusuyayibheka you're like, wena. no, Uthi hayi cha. God will never use a person like me. uNkulunkulu akwazi ukusebenzisa umuntu onjengami. Never compare yourself with someone else. Ungasikhathanisi nomunye umuntu. God has a purpose for you. uNkulunkulu unenhloso ngawe. Because you know, one thing about comparison, Nansi ke indaba it's ngokukhathanisa. gonna do two things. Kuzokwenza into ezimbili. It's either gonna give you pride Izokunikeza ukuyiqhakambisa or jealous. noma izokunikeza umona. If you are here Umula and you focus on here, ubuke nje la. just your relationship with God, Ubudlelwane bakho then you noNkulunkulu. are fine. Hayi kulungile. But as soon as you see someone above you, Mawusubona umunye umuntu ongaphezulu kwakho. when you are praying Mawusukhuleka. and someone else is praying and tears are coming out of their eyes, Ukhuleka ayaza khala then inyembezi. what are you gonna do? You're gonna be jealous Uzoba nomona. because you see this person above you. Ngoba umbona lo muntu engathi ungaphezulu kwakho. And when you are here Kodwa mawula and you are the one praying, uwena you are okhulekayo. the one who's crying, Uwena and you okhalayo. look at your next door neighbor, Ubona umakhelwane ah, wakho. you are seeing dry eyes. Ubona amehlo This person ethulile. is even yawning, Lo muntu and then you're uzuyazamula. like, I'm way better than Uthi this hayi person. ngcono kakhulu kunalo muntu. My That's where God. you accept cases in your life. Uma usuwamngela iqalekise empilweni yakho. If you go to Numbers chapter 12, Masiya ke kuNumeri chapter 12. let's read it. It says, Miriam and Aaron uMiriam noAaron spoke against Moses because of the Ethiopian woman whom he married. okay uMiriam noAaron bamelana noMose ngenxa yosifazane waseKhushe For he had married a Ethiopian woman. ayemthathile nembale wayeganywe ngowesifazane And they waseKhushe said, bathi has the Lord indeed spoken through Moses only? ngabe usimakade ukhulume ngoMose kuphela na Has he not also spoken through us? akakhulumile yini nangathi na And the Lord heard it. usimakade wakuzwa lokho Don't think when you're comparing yourself with someone else, God is not listening. ungacabanga ukuthi mawiqhathisa nomunye umuntu It uNkulunkulu says that akalalele God heard it and he cursed them. lithi ke uNkulunkulu wakuzwa Because these wabaqalekisa people, they looked at themselves. ngoba labantu bayibuka They looked at Moses babheka uMose and they're like, I am more spiritual. bathi hayi mina ngimuntu kamoya ngamphezulu We also hear from God. nathi siyezwa kuNkulunkulu And God, he says that with you guys, wathi kunina I speak in dreams. ngikhuluma ngamaphupho But with Moses, kodwa kuMose I speak face to face. ngikhuluma ubuso nobuso It looks like this person's not spiritual. ubuka ngathi lo muntu akekho spiritual Moses uyangingiza. like his status He's stuttering. He uyangingisa can't even uMose preach. akakwazi nokushumayela But kahle he's very used by God. kodwa usetshenziswa ngamandla uNkulunkulu Never allow the spirit of comparison to come in your life. ungavumeli umoya wokukhathanisa ukuthi ufike empilweni yakho That's where you're gonna be disqualified ila uzodisqualifywa khona from the purpose of God. kwinhloso kaNkulunkulu If you read verse 3, uma ufunda ke uverse 3 it says, the man Moses was very meek above all men which were upon the face of the earth. kepha uMose wayengumuntu omnene kunabo bonke abantu ababebusweni bomhlaba Here's another attitude nanti ke enye attitude you must have. okumele ube nayo Humbleness. ukuthobeka Never see yourself as above someone else. ungayiboni kungaphezulu komunye umuntu Now, I spoke about humility already, ngikhulume ngokuthobeka but I want to look at it in a different light. kodwa ngifisa ukuthi sibe ngenye indlela sibuke ngenye indlela Do you know who wrote this? uyazi uba nobhale lento These numbers. lo numeri lo It's Moses. uMoses
He was the one telling other people uyena obetshela abanye abantu that he is the most humblest of them all. ukuthi uMose umnene nje kunabo bonke abantu And he was right. futhi ubeqinisile. Humility doesn't mean self-doubt. Ukuthobeka akusho ukuthi ke zinqikaze noma Humility ke is not about your voice. akusikho ngephimbo lakho. Humility is not about you dimming your light. Akusikho ukuthi wena ke udime noma Humility is just you saying wena uthi that I'm not even gonna compare myself with other people. ukuthi angeke ngiqhathanise I'm nabanye gonna abantu. shine my light. Ngizokhazimulisa nje ukukhanya kwami. Because once you are proud, Uma usuyiqhakambisa it's when you're comparing. ila uyiqhathanisa. God wants you to be holy. uNkulunkulu ufisa ukuthi ube ngcwele. Hallelujah. Yeah. But as soon as you are holier than someone else, Kodwa mawusungcwele kunabanye then now you are making yourself disqualified. usuyazidisqualify ke manje. There's no problem with holiness. Ayikho inkinga ngoba ungcwele. The problem is holier than. Inkinga ukuba ngcwele kunabanye. Did you see the attitude? Uyayibona nansi attitude. Even David, No Davide he did great things, wenza izinto ezinkulu. but he focused on himself. Inkinga wayeyibheke yena. You know, when David killed Goliath, Uyazi uDavide mayibulala uGoliath. it was Samuel who was writing it. BekuSamuel obhalayo. But when David is writing Uma uDavide bhala in the Psalms, kumahubo, all the Psalms, wonke amahubo. there's never once a time where he's boasting about his fight. Asikho isikhathi lakho neqhakambisa ke ngezimpi zakhe. He never even once mentions Goliath. Akashongo ngisho indaba kaGoliath. Do you see, once you are comparing yourself, Uyabona mawuyiqhakambisa then you are disqualifying yourself. uyazidisqualify. So humility is what God wants from us. Ukuthobeka into uNkulunkulu ayifuna kithi. And we're going to read the last verse. Sizofunda ke iverse lokugcina. The last attitude you must have. Iattitude yokugcina kumele sibe And then nayo. we're going to pray. Hallelujah. Mase siyakhuleka. Let's go back to Numbers. Hallelujah. Sibuyele kuNumeri. What made Moses to be chosen Yini into enza uMose kuba khethwe to be a servant ukuthi abe yinceko and lead the Israelites ahola bakwaIsrayeli. with all his faults? Na yonke ke into ayihluleka kuyo. What is that thing that God saw in Moses Yini into uNkulunkulu ayibona kuMose that pleased him? eyamthokozisa. Is found in Numbers chapter 12, Sithola kuNumeri chapter 12 verse 7. ku verse 7. And it says, "My servant Moses is not so, who is faithful in all my house." Kodwa akunjalo ngenceku yami uMose. Uthembekile kuyo yonke indlu yami. Faithfulness will make you to be approved by God. Ukuthembeka kuyokwenza ukuthi ke uapprove uNkulunkulu. And being full of faith Ukugcwala ukukholwa is not being faithful. akukona ukuthembeka. My God. Being faithful, Ukuthembeka. my wife was even telling me Unkosikazi wami bengitshela lapha that what it means, ukuthi kuchaza ukuthini. it means that you have a seed Kusho ukuthi ke unembewu. and you are going to stay with this seed Uhlale and you're nalembewu. going to make sure that this seed grows. Wenza isiqiniseko ukuthi lembewu It's like iyakhuleka. nursing a child. Kufana nokunakela umntwana. Faithfulness means you are consistent Ukuthembeka kusho ukuthi uyenza njalo in lento. nurturing other people, Ekunakekeleni abanye abantu. and you're not jumping up and down. Awujampi nje usuka la uya la. Even in marriage, Ngisho emshadweni. being faithful Ukuthembeka means you are going to stick to one husband. kusho ukuthi uzohlala You're going to nomyeni stick oyedwa. to one wife. Uzohlala unkosikazi oyedwa. So one thing that's going to make you to be used by God Into ezokwenza ukuthi usetshenziswe uNkulunkulu is faithfulness. ukuthembeka. If God has asked you Uma uNkulunkulu ekucelile to come here and clean every Saturday, ukuthi woza uzoklina na ngomgqibelo. be faithful. Thembeka. Fundisi spoke about it last week. Umfundisi wakhuluma last ngakho of last ngeviki week. ongayivikilelana edlule. Once you are faithful in the small task, Wathi uma uthembekile emsebenzini God is going to omncane, make you approved for the bigger task. uNkulunkulu uyoku-approve ke umsebenzi omkhulu. Moses was faithful. uMose ubethembekile. I don't know what job you have. Angazi muphi umsebenzi I onawo. don't know what you are studying. Angazi ufundani. But faithfulness will open doors. Kodwa ukuthembeka kuyovula iminyango. Faithfulness will Ukuthembeka make you approved kuyokwenza ukuthi uapprove for your purpose. kwinhloso yakho. It's for you to be consistent Ukuthi wena ke uhlezi wenza ube in consistent doing what God wants you to do. ekwenzeni lento uNkulunkulu athe yenze. And in all of this, Kuzo zonke lezi zinto God wants you to dwell in there. God wants to dwell in your heart. Hallelujah. uNkulunkulu ufuna ukuhlala enhlizweni yakho. Can you stand up in the name of Jesus? Ngicela ke sime egameni lika Jesu. The attitude of your heart. Ama attitude enhliziyo yakho. These are the attributes. The Impawu purity. lezi. The purity of the heart. Ukungcweliswa kwenhliziyo. I want you to search yourself. Ngifisa ukuthi uyibheke. Don't search other people. Ungabheka abanye. No.
Don't search others. ungabheka abanye God is going to judge them in the judgment seat of Christ. uNkulunkulu uyobahlulela ke esihlalweni Your responsibility is to purge yourself, umsebenzi wakho ukuthi uyibheke wena that you may be a vessel of honor, uyihlanze wena ukuze ube isitshe that you may sesitusekayo be like Christ. ukuze ube njengoKristu That is the goal. nansi ke umgomo That's the purpose. nansi inhloso Christ-likeness. ukufana noKristu That's the reason he died on the cross, iyona mbangela ukuthi afe esiphambanweni that he may take away ukuze azosusa all the things that are of the flesh, zonke izinto zenyama and he gets the punishment, athathe ke ipunishment so that you can get the attitude of Christ. ukuze wena uzoba neattitude kaKristu I want you to search yourself. ngifisa ukuthi uyihlole Let this mind that was in Christ, lo mqondo ke owawukuKristu let it be in you. mawube kuwe Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you, God, that you are making us vessels, Father, of honor, that you are making us vessels, Father God, approved for purpose. eziapproviwe kunhloso Purify us, Father. sihlanze Purify us, Father. sihlanze Do your work in our yenza hearts, umsebenzi wakhe enhlizweni zethu that others may see you in us. ukuze abanye bazobona wena kithi Help us to cleanse ourselves sisizeke ukuthi sizihlanze by the blood of Jesus Christ. ngegazi likaJesu Kristu Help us, Father, sisize Nkosi that we may have the attitude ukuthi sibe neattitude that can purify our hearts. ekwazi ukuhlanza inhliziyo May zethu you purify our motives, hlanza ke inhloso that we sinayo may see you ukuze sizobona and wena not ourselves, asingaboni uqobo that we lwethu focus on you sibheke wena and not ourselves. singazibheki We thina pray against self-pity. sikhulekela ke i-self pity We noma pray against ukuthandabuza. depression. sikhulekela ke i-depression We pray umdedelo. against anything sikhulekela nanoma yini that might focus on self engabheka uqobo and lwethu not Christ. hayi uKristu May you help us, Father, sisize Nkosi that we may ask of you, Father, sicela kuwe Nkosi wisdom ubuhlakani that only you can bring. wena ongasinika bona In the name of Jesus, egameni likaJesu we glorify and honor you, Father. sikhazimulisa wena Nkosi sikunika udumo Now I said that we're all gonna stand ngithe ke sonke sizakuma before the judgment seat of Christ. phambi kwesihlalo sokuhlulelwa sikaKristu And there are two people who are gonna be judged. kunabantu ababili abazohlulelwa It's either you gonna be judged wena mhlawumbe ozohlulelwa or Christ is gonna be judged. noma uKristu ozokwahlulelwa Remember, no one is perfect. khumbula akekho umuntu ongenasici It's either you ukuthi mhlawumbe uwe or Christ. noma uKristu If any man be in Christ, uma umuntu ekuKristu he will not be judged, angeke ahlulelwe but he'll be rewarded. kodwa uyonikezwa ke imkomelo Because when God looks at you, ngoba uNkulunkulu he ebheka wena sees his son Jesus Christ. ubona indodana yakhe uJesu Kristu But if you reject God, kodwa uma unqaba uNkulunkulu you are gonna be judged on your own. uyohlulelwa wedwa And all your sins are gonna be exposed. zonke izono zakho ziyovezwa I wanna give you an opportunity today ngifisa ukukunika ithuba namhlanje to accept Jesus. ukwamukela uJesu If there's anyone uma kukhona umuntu who has never given their life to Christ, ongakaze anikele impilo yabo kuJesu I wanna give you an opportunity now ngifisa ukukunikeza ithuba njengamanje to give yourself to Christ. ukunikela ke impilo yakho kuKristu May you please raise your hand cela uphakamise isandla and sakho we'll pray with you. sizokhuleka kanye nawe If you've never given your life to Christ, uma ungakaze wanikela impilo yakho kuKristu I want to give you an opportunity now. ngifisa ukukunika ithuba njengamanje It's God's will that all men be saved. intando kaNkulunkulu ke ukuthi wonke umuntu asindiswe In the name of Jesus, hallelujah. egameni likaKristu uJesu amen